fella ba mmitša mapena Other this world there bakena Back at the day sijo go sa tumile khavela Many men ba palla go shela Playboy ke betshwa ka pendlena ke tshwere meshe go shotha matlera Breakfast cherry ya mo rapper Nyaga man I'm too fun Me and Mesh we run Sauda you coming Nyaga man I'm too fun Asho bafethu makhathini lona siphethe vele abantu bethu ngayina yeah bazothi introduce a blind date and stuff arrange game sibanga siphinde sithokoze awu yebo ngikayibani indoda ekuqala ne okay Hawu ngifuna ukwazi wena kuqala Ya mina bheka nguthabiso ke yabo wala yena leli unobani mina ngo Ayanda Feli ngihlala emndeni Ah okay ke So what's next umuntu onjani Obvious mina ngumuntu othokhithiwe uthanda ukukhuluma nabantu yabo at the same time ngithanda ukuphashela mina ngumuntu oshaya Feli sibile Okay so ungakwazi ukungimela mina as long ungaphaphi ngizokhona ukumela Uphaphi ngikhona Okay manje angitshele phela khuluma nama wayengajoli angitsholi obvious into yami vele iceda kuphela phela manje Friday so yabona ngisingle so single noma complicated ayiphelile wena ngitshela wena mina ngibe complicated so uzokwazi ukuthi mina nawe yabo senze izinto uzokwazi yeah uzokwazi lo ungangiboni ungangazi ngizokwazi phela okay angithi manje singiyakwazi ukuthi uhlala lapho ubani okay on okay oh kumandi Wow. Abantu basebakhanya. Yeah. So bafethu nibabonile abafethu so now bazozireveal ayithola. So we are waiting for that reaction. Cameraman ngicela uze ngajika kancane nje. Sifuna ukubona i-reaction wethu. So in 5 ukuya down na khona lona same time ine 5 4 3 2 1 Savula pesa. Yeah. So putu sini ngalok. Eka. Tinggal apa sih? Yang mangele Andu. Bosebona umshado ne kanti wasawusho ukuthi ayide on akucabuze yabo ufuna kushaya umba asishaya mamba yabo akazazi indivo mthiko lo so uzokwazi kanjani ukuthi yakhe into zabantwana umba Hey bafethu ngibabonile abafethu so ngathi bayazala sebakhuluma ngamamba shit boyiqede kaso refonini sibenge siphinde sithokoze yiyo lo makhathini danko hey sibonge hello basina sibonile